sibekwe icala singenalo eqinisweni likho leli cala akho cala eqinisweni. Uyabona ukuthi kuba bekuyicala nje libonakalayo vele phela belizosichitha thina ngoba amacala esakathi abusika ayasichitha nje. Makuthiwa nje icala kukhona thina siluwini baye baxakeka kuleli bazokwenza njani ngoba alikho. Hayi ukuthi kushintsha inkantolo alikashintshi, bebengazi ukuthi bazothini. Ngizwe mina ngishabelungu bengingiza bekhuluma isingisi sabanga nabaqobo ukuthi bathini ngoba kukho lutho. Into ebiyenzekile ukuthi laba bakagogo abayijwayele lento, abayijwayele ngoba bacabanga ukuthi yonke into bayiwina nje, noma berobha bayawina nje, noma bekhipha imali bayawina nje. Hayi ke kunomehluko manje. Thina sumkhonto wesizwe. Uyayizwa leyo nto? Khona abanye okuthiwa amaqembu kuthiwe into enanyancanyana amaganyana angasho lutho nje, namagama angaziwa abanye bethu. Umkhonto siwazi sonke. Masithanda sithi kile rumo. Kile rumo lasishaba. Khonto wesizwe. Ngeke basithinte. Bajwayela kabi. Ngifisa ukuthi ngizwakalise isifiso sethu sonke. Lelizwe okuthiwa lase South Africa elethu. Siumtsinzo kuzimilela la. Abanye abakhona bafika kodwa ithina esicindezelwe ukudlula wonke umuntu la eSouth Africa. Cindezela sesicindezela abantu bakithi abathengwe abelungu. Isikhathi manje sokuthi asikhulu lokugcina. Sayilwela inkululeko isikhathi eside. Saze safika lapha esithi khona sifikeleke manje inkululekweni. Kodwa sasingakafiki estation sokugcina. Ingakho nje kule minyaka ewu13 abahlupheka besahlupheka. Bancane bayingcosana abebengahlupheki. Nesasithi siyazama ukuthi asiqede ukuhlupheka basicindezela. Yini ebangele lokho ukuthi basheshe basehlule? Ukuthi thina sikwazi ukubumbana sibe imbumba, sibe into eyodwa, sivikelane, sisizane. Ezinye izizwe ziyakwenza lokho. Into ebalulekile ke manje ukuthi sithi yonke indle emnyama ihlangane kuze siyikhulule. Akekho yosikhulula singayikhululi thina. Futhi manje sesinethuba lokukwenza lokho. Ngoba noma bekade singaboni sesibonile ukuthi abelungu basihlukanisa ukuthi masihlakazekile asikwazi ukunqoba noma yini. Ngiyajabula manje ngoba kunophawu eSouth Africa lokuthi indle emnyama iyahlangana. Lokho kusho ukunqoba kwethu. Ngeke singanqobi. Sithe sikhululekile. Sahamba sijabula sicabanga ukuthi sikhululekile kanti hayi akalungi. Thina
abanye bethu basahlala emkhukhwini. Asikho esinye isizwe esinomuntu ngisho yedwa ohlala emkhukhwini ongethina. Besingabonike yonke lenkathi. Ngicabanga ukuthi isikhathi sifikile manje. Noma yinini uma sihlangene simbumba izwe lethu koba elethu. Ngijabula kakhulu njengoba sila namhlanje lo mbutho owakhiwe obabamkhulu okuthiwa i-ANC iye yaphuma endleleni yabhimba yangasihlonipha yenza konke okuphuma eceleni. Sithe uma sibona ukuthi ngoba bewungasho ukukhuluma nabo mawuthi ukhuluma nabo bebekubukela phansi njengathi umfishane noma umude. Sathatha isinqumo sokuthi sithatha umkhonto manje sohamba ngawo sikhulule. Benza into engazi ukuthi ungazi ukuthi angisabazi labantu engathi akubona abengibaziyo abanye ngabafundisa politiki ngoba kuyacatshanga kwipolitiki. Uma beza ukuthi sizakhela umkhonto basukuma abantu bathi hayi umkhonto wethu hawu babe ucimelani pho ngoba bawucima bathi awusekho. Ngicabanga ukuthi bayadlala baya enkantolo impela enkantolo sifuna kuwe sasa enkantolo ukugcina eBloemfontein. Awukwenze njani? Hayi umkhonto wethu nanku umhlolobo sonke sinemkhonto emakhaya akekho umuntu onkumkhonto ka into yethu le akuyona into yabantu abathile. Sahamba ke saya eFree State siyolalela ukuthi bathini. Ngimlapha nje ngeke ngakutshela babethini. Babeyibhedela nje. Ngoba vele icala belingekho labalahla. Babethi ke bashaya ngamatshe amabili bathele ingele eThekwini. Njengoba silapha nje lafika eThekwini webabube kuwest ke kunalapha. Uyabona nejudge ngilibone ngisho emehlweni kanti lezi abantu ingane yini abayiboni ukuthi ayikho lento ayikho ngempela. Nalo ke lole elicala lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi ingilozi zasezulwini nabadala bethu abahamba kudala emhlabeni bayabona manje ukuthi isikhathi sifikile ukuthi kukhululeke indle emnyama. Uma uphikisana nathi manje uzozizwa ubhimba ungazizwa ukuthi uthini ngoba uphikisa abadala bakithi abangasekho emhlabeni, uphikisa ingilozi, uphikisa indodana kaNkulunkulu, uphikisa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Uyena phela wasibeka la uNkulunkulu. Asibekanga la. Wasipha izwe okuthiwa iAfrika elina yonke into oyifunayo. Ingakho nje thina sasingahambi la siwelila nje sihambe siya kwamanye amazwe. Ngoba sesweli lutho. Basenza bafike ukuthi sibe abantu abasweleyo. Siyakuqeda ke lokho manje. Siyakuqeda lokho manje. Uma nje sibumbene ayikho into edlula leyo. Abadala uma befundisa abantu baye bathi uma ugawule intingo khona bangazazi intingo. Niyazazi? Uma uphethe uthingo olodwa uliphula vele luphule lutuphaqa
awuyihlanganise zibe inyanda ngeke kuze phuli. Isibonelelo sokufanele sikhumbule ukuthi uma sihlangene akekho yosehlula, akekho yosithinta. Izwe lethu bathathwa isigaba salo kwenziwa konke siphilela kamnandi. Noma sesikhulekile sisahlupheka. Umhlaba khona ungenzile lutho nje umhlaba eSouth Africa ongaphezulu kwa half wase South Africa. Owabanye abantu bokufika hayi thina. Bathu mase bewuthatha base beshaya imithetho yabo yokuthi izwe labo leli bazokwenza lokhu benze lokhu ya. Sinethuba ke manje lokuthi njengoba sibaningi kangaka sivote sonke kanye kanye. Ngifisa ngisho ukuthi amaqembu lawa amaningi kule game nje lesiya kuyo akathi kuyiyeka into zawo ezela emkhontweni. Ngoba sina mase siqeda ukuwina ebese sishintsha imithetho, sikhiphe imithetho yabelungu kubuye imithetho yaseAfrika. Ngenhlanhla ondabezitha nezilo na wonke amakhosi avumelana nathi. Kuvuma abanikazi bomhlaba esifuna ukuthi babuye bazophatha izwe labo, izwe lobaba mkhulu. Uma kuthiwa kukhona into ehulumeni akungabi yona ephethe ngaphezulu kwa wonke umuntu, ayiphathele thina abanikazi bezwe siholwa amakhosi. So ishintsha lento. Amakhosi namhlanje awenzi lutho, igama nje ukuthi ayabusa. Ukungabusi kwamakhosi akulethanga nje ukuhlupheka kuphela, kuletha ubugebengu, kwaletha yonke inhlobo le ephuma eceleni. Kunemithetho esabekayo ongeke ufune nokukhuluma ngawo phakathi kweingane ngoba ingane azazi lutho. Sizokulungisa konke lokho. Amakhosi azobuyela kulandayo kuyo izwe labo leli. Kufanele ukuthi amakhosi akhelwe indlu yawo yobukhosi lapha azohlangana khona exoxa ngalelizwe ukuthi kufanele baliphathwe kanjani. Amakhosi kuzofanele ukuthi asithume thina ukuthi asenze lokhu, senze lokhu, senze lokhu. Uma sesikwenzile sibuye sizobika kubo ukuthi sesikwenzile ke lokhu. Amakhosi wona azositshela ukuthi abantu babo thina kufanele siphathwe kanjani thina abanikazi bezwe. Into okuthiwa uhulumeni bayisigijimi nesithunywa samakhosi. Uhulumeni akakwazi kuba ngaphezulu kwamakhosi. Yebo emasisweni. Lento enziwa la lelizwe kuthiwa iNgilandi liphethwe inkosi yaseNgilandi. Akekho umongameli, kukhona undunankulu phela.
ngoba undunankulu nohulumeni wakhe uyathunywa ethunywa abangaphezulu. Uma ke kuyithi indle emnyama singakuzwa lokho, singakuzwa ukuthi izwe lethu selisekusele kangaka silithathe libe sithina, sisahlukene. Angazi kusho noma niqale kusezulwini, I don't know. Kofana mhlawumbe abashiye sohlalo olwandle lapha, ngoba kusho ukuthi asiwona lamazulu esiwaziyo, akuwona lamaXhosa esiwaziyo, akubona labesuthu esibaziyo, akubona lamavende esiwaziyo. Kusho ukuthi siyenye into. Izwe elethu kufanele basiliphathe, silime la singalambi. Ungangamanzi okuphala ikhumba asikwazi ukulima ngoba sakhe indaweni esifinyelele kuzo ukuthi sihlale sibambalwa nje. Koze kube nini? Uma uthi edolobheni, idolobha lihlukene kabili. Khona kuthiwa i-city, khona kuthiwa yini? I-township. Uyayibona lento, bona bahlala thina sihlaliswa. Uyayizwa indaba? Bona bahlala 8 days, thina sihlala emkhukhwini. Ezweni impela manje bahlale besizwa ngendaba. Hlale besizwa ngendaba ukuthi indodana yafela izono zethu, noma sisazenza nje namhlanje. Safuneka iphinde yehle before ihambe ibuye kokugcina. Kunamhlanje yithi kuphele sisizwe singanakekile. Ingane zethu sigcina zingasahile ezikoleni ziyofunda ngoba safakwa ekuhluphekeni abacindezeli. Sokuqeda ke konke lokho, ngoba sifuna izingane zethu zihlakaniphe idlula abaningi, zakhe yonke into le. Sifuna ibhano yokuzothiwa liphuma eSouth Africa lakhewe intsha yaseSouth Africa. Yezwe intsha in a decade funa ibhano la lakhiwe intsha. Ingakho soyisusa etshwaleni ngenkani, ayisuse funa umuntu ozodakwa la. Ithi sizwe kuphela esidakwayo. Wake wabona belungu bedakiwe lutho, yibo abandiza ngamabhasi ndizi ngawo. I-task serious le, and hey asidlali weba kwethu. Niyasibona isilo lesilo kebekade sikhuluma la. Ngizoshinda engangithumanga ukuthi ngisho. Sesakhe ibhange elizobusa yonke iAfrika, lihamba yonke indawo. Lo muntu omnyama nansi indaba ngiyaxolisa ukukusukumisa, kufuna bakubona. Siyabonga bayede. Yangixoxela indaba ngenkathi ngiseMpumalanga ngivakashele. Iphethe amakhosi onke aseMpumalanga. Ngaleyo nkathi sasaxoxa ukuthi kungenzeka kanjani lokho. Kanti sihambe yaze yafika. Yazana namakhosi amaningi eAfrika. Le bhange kuzoba yala kube ngeyaseAfrika. Nayibona indaba izophela lento ukuthi abaphathi balamabhanga la uma bengakuthandi bayivala nje lokuzana ibank account yakho.
kodwa kukhona igebengu ezihlala nemali endlini abazenzi lutho. Sotholele thuke manje ibhange lomuntu omnyama inkosi ekhona la eSouth Africa. Andingazi kahle uma seyihleleke kahle le bhange ngisho thina abantu abamnyama imali indlela esoyibeka ngayo ngeke isinde njengalendlela esinda ngayo. Uma ufaka imali yakho la ngemali ikhona futhi baphoso amabhizinisi bakithi bakhona izandla zaphakama zambalwa nje. Asizi ukugcina lapho, asizi ukugcina lapho. Ezomnotho zala eSouth Africa ezibalekile njengegolide yonke into fanele ukuthi bese ezandleni zethu thina abanikazi bezwe. Siyezwana uma sithambisa nje silingisa ubanana okwethuke lokho. Okwamanje amadlozi nathi, ingilozi zinathi, indodana nathi, ubaba nathi. Sikhala ngani kamakade khala ngobisi? Uyabona ninginikeza isibindi esikhuluke manje. Kuthi liyabuya labakithi. Liyabuya labakithi. Nansi into esele. Nansi into esele. Sokusele inyanga ezimbili ukuthi siye okhethweni. So abona ka magwala angazuvotela umkhonto wesizwe. Kuba amagwala lawo esaba ukuhlola belungu. Athi umlungu phethe isibhamu nase ayiphatha manje. Yini ehlukile lapho nesabani. Kufanele siwine ngamalengiso. Siwine go 2/3 majority. Omunye utheki mina baba musu kwehlisa inamba. Asiwine go 3rd. Go 3/3 majority. Kungabi bikho umuntu ozosiphikisa. Siyezwana. Kunento engafuni ukuyiyeka ukuzisho ngoba ngifuna ingene la emadlebeni ethu. Susa imithetho yabelungu. Le enensekethi Roman Dutch law. Yini siphathwe imithetho yamaRoma namaDashi? Ukhona noyiDashi la noyiRoma? Akekho. Singama-African thina. Sifuna African law. Le ezokwenza ukuthi sishaye ngendlela esithanda ngayo. Njengoba sasikwenza bengakafiki osibanibani. Yebo. Kuzodakwa emini ngane. Ngoba ngisho umuntu omdala simfuna dakiwe. Ingane ke kuyapi lapho? Uyabona masiqeda ukukhuleka nje angithi kade nginitshena ukuthi ingane sozise inkambini ziyotrainer ingane nani la kukhona abanye esingeke sibake begijima nje mawusemusha uyenkambini yo ufunda ukuvukela izwe ungasho ukuthi angiqina ngoba siyakha manje eshumini leminyaka ezayo asekho umuntu okuthiwa ukuthi uyambona kuyahluphe kuhlala emkhukhwini lo uyobe ngasekho tu ongcono impela ngizophila ngiphile ngize ngiphilisise
Fose wonke umuntu ukuthi abe umuntu ophilayo. Sizwana. Ke ngisayishe ingane ngoba seziyayazi. Ingane ezincane. Niyazi ukuthi ngithini enganeni ezincane? Ngiyabonga bafowethu nodadewethu. Ngibonge kakhulu ukuthi finally ukuthi sibonise ukuthi ngomkhondo wesizwe asidlali. Ayikho enye message edlula le kubantu base South Africa namaphi labakhona ukuthi abantu base South Africa abamnyama abasadlali manje.